Ngokwesintu sikhuluma nje isintu nokujula kwaso. Ngokwesintu ayikho into ekuthiwa umlanjwana, ayikho into kanjalo, ayikho into engekho leyo. Ngokwesintu ekhaya ayikho into ekuthiwa umlanjwana. Ekhaya kumele kube khona ubaba nomama. Ubaba nomama bakwazi ukuba ubaba nomama singekho isigcawu. Ukuze ube ubaba noma ube umama kumele kube ukuthi ninesigcawu. Wathelwa ngenyongo umama waphelele, kodwa kumele kube khona isigcawu ukuze nibe ubaba nomama. Bese kuyashiwo kunina kuthiwa abalale bebabili bavuke bebathathu. Uma sebevuka bebathathu, it's either bazozala inkosana noma inkosazana. Inkosana noma inkosazana izalwa umuntu onesigcawu owafike intombi into futhi la emagcekeni ale ekhaya. Le ingane zabo abayizalayo kuzohamba zikhule. Mhlawumbe nazo bese ziba nezingane nazo. Isintu simile ukuze ingane yale ekhaya yomfana ibe nengane kumele ilethe umakoti la ekhaya, ibe nesigcawu njengoyise, bese izala ingane zale ekhaya kaMakhanya. Ingane yale ekhaya yentombazane ayikwazi ukuba nengane la ekhaya. Ngokwesintu, sikhuluma ngesintu, kumele ihambe iyogana iyoba nesigcawu kuyimani nayo ithola izingane. Akekho umuntu ngokwesintu ovumelekile ukuba nengane ngaphandle kwesigcawu. Mesifika la iganyelwe khona izofika ithola ingane. If la ekhaya kukhona ingane yentombazane elana, kumele kube ukuthi intombi nto ayinayo ingane, intombi nto, not ukuthi ayizele, intombi nto ayimazi umuntu wesilisa, then ingane le ekhaya yentombazane. If kwenzeka ikhule leyo ngane yentombazane, mhlawumbe ikhule ezibe ndala, ibizwa ngokuthi ubabekazi, not u-auntie, ubabekazi. Right? So uma kuwukuthi ihambile yayogana, right, mhlawumbe yayogana kaKhumalo, yavusa umuzi wakaKhumalo, ingane le ekhaya yentombazane yala ekhaya kaMakhanya yahamba yogana kaKhumalo, yathola ingane khona egcekeni lakhona inesigcawu. Leyo ngane ke yentombazane, ingane yayo la ekhaya kaMakhanya ithiwa umshana. Umshana. Kodwa kumele kube ukuthi le ngane yale ekhaya yentombazane ingane yayo itholele emshadweni la iganyele khona, la kunesigcawu khona. Then leyo ngane yayo la ekhaya kaMakhanya la izalwa khona intombazane, ingane yayo iba umshana. Ngokwesintu ayikho into ekuthiwa umlanjwana, ngoba vele kumele ube nengane ungaganile noma ungaganiwe. Manje umbuzo uthi le mlanjwana esimngaka ivela kuphi? Ivela ngokuthi ithina esingalaleli, ithina esizaphula umthetho, ithina esenza izinto ngendlela yokuthi sifuna ukuthi zivune thina. Into yokuqala wena ekuphokayo ngokwesintu ukuthi ganwa before ube nengane. Asikwenzi lokho. Into yokuqala nje uma ufuna ukuba nengane, ganwa bese uba nezingane uyizalele esibongweni sakho. Asikwenzi ngoba thina sizaphula umthetho, sifuna ukuforce into yethu bese senza ibe right, bese sifuna ukuthi yamukeleke, i-understand. Uma kuwukuthi uhlulekile ukuganwa, wahamba wayolala nengane yentombazane, noma uyintombazane wayolala nomuntu wesilisa, sithini isintu? Ake sibuke la ukuthi sithini isintu. Ake sibukeke ukuthi uma ukuthi uhlulekile ukugcina isintu, waganwa before uthola ingane, so uphulile umthetho wokuqala wesintu, which is ganwa kuyima uzala izingane zale ekhaya. Makukuhlulile lokho, sithini isintu? Ake sizwe ukuthi kuthiwani. Kuthiwa lana ku Exodus 22 verse 16, isintu leso. Uma umuntu eyenga intombi engesiyo ingoduso alale nayo, uyokuyilobola
ibe umkakhe. Finish. Kusho isintu. Sithi isintu kuqala ganwa. Siyakutshela before anything ukuthi ganwa. Kuyima uzala ingane. Right? Bese wena ungakulaleli lokho. Ufohle, ufose, ulale nentombazane engasiyi ngoduso yakho, ulale nayo. Siphinde futhi sikutshele noma usulalile nayo ukuthi ilobole ibe umkakho. Yindaba na ngoba ayikho into ekuthiwa umlanjwana. Zonke ingane kumele ukuthi zizalelwe kuphi? Kubo. Ingane kumele izalelwe kubo nje, finish. Lento yemlanjwana ithini esifakile ngokungagcina imithetho nokuba nenkani nokwenza izinto esifuna ukuthi zivune thina sizenze zibe khona. Siyakutshela isintu ganwa uzala ingane. Mohlulekile ukugana olana nentombi as soon as ulala nayo ungakayimithisi sekumele uyilobole ngenkani ibe umkakho. Namhlanje nina nikwazi ukuthi ungamthandi ubulalelani nayo ungamthandi. Wazini kona ngothando wena? So ayikho into ekuthiwa umlanjwana. Lento icreatewe yithina ngokwesintu nje, andisintu. Into ekuthiwa umlanjwana ayikho. That's why even ngisho muye ebandleni lamaNazaretha uyobhabhadiswa bafuna isibongo sakini sayihlo okuzalayo, abasifuni sama wakho ngoba ayikho into kanjalo esintwini. Ayikho into kanjalo, ayikho ithina nje siforce izinto. Angisayikhulumi ke lokubiza ingane ngesibongo sakho ntombazane, angisayikhulumi ke nje leyo. Ngisho khokho bethu kwakuthi bese kutholakala ukuthi intombi ayisayona intombi, ithathwe igqutshwe iyiswe kephi la yoniwe khona. Kahle kahle kwakusuke khanjiswa unkosikazi wakhona noma umfazi wakhona lapho ngoba vele siyumfazi bayishiya khona. Bese bethini bathi nisilethele inkomo zethu, thathani umfazi wenu. Kodwa lokudutshwa kwamanje afuthi akusenziwa kwakona. Lento eyenziwa manje intombazane izizalele kephi ekhaya la izalwa khona. Yayingenzeki into kanjalo ukuthi intombazane izozizalele la egcekeni. Babeyithatha abantu abadala bayise la imithiswe khona iyozalela khona. Izala ingane yakhona bese kuba isikweletu, kube icala lokuthi nisanecala la elimile futhi icala leni ngeke libole. Okusho ukuthi ngisho ngaphela u20 years, phela u30 years nisanecala la ekuzomela ukuthi nilungise. Uthola ukuthi iyozizala ingane nentombazane, izizizale ngisho ingane zamantombazane zilotsholwe. Zithi mayilotsholwa nje bese kuthathwa inkomo lapha la izalele khona, zilethwe la kubo lentombazane kuzohlawula icala, kuqedwe konke lokhu ungaboni ngasolinye bese zakhululeka ingane zivele zikubo. Ayikho into ekuthiwa umlanjwana ngokwesintu, ayikho into kanjalo, ayikho. Namhlanje ingane izalela ekhaya iziphindizale ijike futhi on top of that izobiza ingane zayo ngesibongo sale ekhaya. Ayikho into kanjalo, ayikho. Ithina nje sifosa, ayikho nje, ayikho. Ngazama nje ukudefend, ayikho into kanjalo. Ithina esifohlayo, ithina esisonayo, ithina esamahlongandlebe esiphoqa izinto ngenkani.